Ngibingelele obaba, ngibingelele insizwa, ngibingelele umama, intombi, uSunday School, umkhulu nogogo egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu, umsindisi wethu. Ake siyambonga kakhulu uNkulunkulu osinqobela izimpi zethu. Simbonile uNkulunkulu esilwela. Hayi uyaselusa. Uyaselusa usiholele emadleleni alihlaza. Nangasemanzini ukuphumula. Abuyisa umphefumulo wethu ngenxa nje igama lakhe. Hayi usilwele nje ngenxa igama lakhe, hayi ngoba singcono. Hayi ngoba sikholwa kangcono. Kodwa nje kungenxa igama lakhe. Hayi bazalwane. Hayi kuthi angithi mhlambe ngizofaka kwigroupini angazi. Kodwa ngicabanga ukuthi kufanele kube nezinsuku nje ezithize zokumbonga uNkulunkulu. Impi asilwele kuyona enkulu bazalwane. Enkulu impi asilwele kuyona. Ngangazi ngesikhathi ngishumayela ufike ukuthi khipha nomubi phakathi kwenu. Ukuthi kanti yilento uNkulunkulu aqonda ukuyenza. Wasikhiphela omubi phakathi kwethu. Hayi siyambonga uNkulunkulu. Ngoba ufuna ukusamukela. Yileso sizathu wenzela igama lakhe ukuthi asamukele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Phawulileke ebufakazini ukuthi sisempini. Kodwa futhi kunento ngeviki cishe ngeviki edlule uma ngingabusisi. Noma kuleli viki. Ekwafika kumenta ngisho indaba yokuthi kungani ngifika ngihamba ngedwa ngingahambi nomama. Ayikho into eyenzeka ngephutha kuNkulunkulu. Omunye umzalwane wafika emva kwenkonzo wangitshela ukuthi hayi ubuzwe omunye ukuthi hawu ubaba uJali uhlale ehamba yedwa kwenze njani. Uthi wangichazela ukuthi hayi wake wezwe ungathi kune-branch ngala ePitoli, mhlawumbe umama uphethe i-branch ngala ePitoli. Shuthi-ke ukuze ngikusho lokho ngoba phela bengingazi umuntu ubani onalokho. uNkulunkulu wayazi ngoba kwangifika ukuthi mangikusho lokho. Wayazi ubani onaleso sidingo sokuthi akuzwe lokho. Ngiyakholwa ukuthi ngathi mangikusho lokho abantu abaningi bangidabukela. Ngobani ngicela baphambizane labantu abangidabukela. Mangikusho lokho. Akekho adabuka. Okay, kukhona yini owangibongisa? Wathi siyakubongela ukuthi uhamba wedwa ufike enkonzweni ukuthi umshiyile umama nabantwana. Ake kongongela. Hayi ake sibheke lapha. KuLuka 18. Akakade izwi losuku leli kodwa ngikhuluma indaba eyokuthi ngihamba ngedwa mangizibona. Akaza libhale la 20. Luka 18 verse 29 no verse 30. Senozinqumela nina ukuthi nenzani? Ngiyangibongela noma ngiyangidabukela mase sifundele ilizwi. Ngizoyisho nini? Ngoba ke sesithandazile vele soqhubeka. Wathi kubo verse 29 no 30. Wathi kubo ngiqinisile ngithi kini akukho umuntu oshiye indlu noma umkakhe noma abafowabo noma abazali noma abantwana ngenxa yombuso kaNkulunkulu ongayikwamukeliswa okuphindwe kaningi kulesi sikhathi nasenkathini ezayo ukuphila okuphakade. Nayizwa ke indaba. Ngenxa ukuthi ngimshiya ngemuva kungenxa yevangeli. Ngithola isibusiso sokuthi kulesi sikhathi ngizokwamukeliswa okuphindwe kaningi. Akubalwa ukuthi kangaka kodwa makuthiwa kaningi into eningi. Ubuningi into engaphezulu kwa1. Asitshelwanga ukuthi thini lenamba. Usho ukuthi uma ngingoni kuNkulunkulu ngezulwini. Lemqhele mhlawumbe uNkulunkulu engimisele yona seyivele yandiswa yizo inhlupheko. Yandiswa yizo lezi zinto ukuthi ngishiyile nomndeni wami ngenxa yevangeli.
ngakho ke bafakazile abazalwane lezi inhlupheko nalezi zemndeni babukunene nabantu kwanezezelwa umqhele ezulwini. Ungakhathazeki muhlangana nenkinga nezomndeni. Izolo mina ngeke ngabuka istatus somunye umntwana kaNkulunkulu kukhuluma uBabhungu. Uthi umuntu asimboni ngesiphiwo sakhe ukuthi kunalento ebekuNkulunkulu kuyena enkulu. Uthi simbona ngezinto ahlangana nazo evukelwa ngumndeni wakhe. Mangisuka lapho ngithi mina ngoba phela isiqeshana lesi angazi noma ukuthatha ezweni yini uqhamukapi ukuthathephi Babhungu. uNkulunkulu wangivezela izwi akuthathe kulona. Kodwa ke lelo zwi ngeke ngilisho namhlanje ngokusizwa inkosi ngolunye usuku nizolizwa. Elicacisa ngqo ukuthi lezi zinto zicela kuNkulunkulu nozimiselo uNkulunkulu ezinkulu. Yizona kanye ke lezi ezidala ukuthi uhlangane nezilimi ezingaka. Babukunene ngangithi mina ngedwa umuntu owayelusizwe inkomo waziwa ngine 9 years. Hayi kwakho kuwese. Ngangithi mina ngedwa wahlala nenkinga enjalo kodwa ke hayi siyambonga uNkulunkulu ukuthi yasinqobisa into zonke. Ayike sizofunda izwi. Sakhumula lapha kuyivike edlule noma kuleliya viki. Engathi kunamazwi angusisa. Ngangifisa ukuwafunda enkonzweni. Nginqatshela nganikezwa amandla. Ayike ngiwanikeziwe lawo mazwi. Ayifike ngalolu suku kodwa uNkulunkulu ungikhombisa okuningi kunalokho ekwakungifikele ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi yikho wayenginqabela ngoba kwakunganele lokho okwakungifikele. Nanokuthi ke besibhekene nempi kade sibhekene nayo. Enye ke yento eyangimangaza bekumele ngabe ibranch lese eKalfontein noma eMidrand kade yavulwa. Bekumele ngabe yaqala bengimangala ukuthi yini le delay kangaka. Izinto indlela ekudelay ngayo benginga-understand. Ngi-understande emva kweviki edlule ukuthi uNkulunkulu befuna ngingashila. Okay, angishiyi kodwa befuna ukuthi ngingasuki la noma ukuthi angisazuba mningi vele la engakawenzi umsebenzi aqonda ukwenza. Engakayenzi lento aqonda ukuyenza. Ezinye izinto ungayibona zidelay empilweni yakho. Kanti uNkulunkulu kunezinto aqonda ukuthi kufanele qala makaqala yisuse before kwenzeke lezo zinto lezo. Kungaba izono kungaba yini kodwa kunento afuna uNkulunkulu ukuthi ayisuse eqala before yenze lento ejahe kangaka. So bekezela nje ulinda uNkulunkulu uphikelele. Siyeza isikhathi la uNkulunkulu azikhona sesi right ke lesi. Lokho ahlose ukuthi kwenzeke sekwenzekile. Ngoba ngize ngibuyele kuleli verse nje noma kulama verse uyazi uNkulunkulu ukuthi bekungani ngaleso sikhathi bekungafanele. Mhlawumbe kunabantu bekungamele bawezwe lawo mavesi. Bengifise ukukhuluma ngobaba wethu sezulwini. Kodwa ngeke sifike namhlanje ngoba inkosi uJesu iqale yawendlalelo ubaba wethu sezulwini ukuthi indaba iqala kanjani before ufike kuyena. And uthe uNkulunkulu mayengikhombisa ngendaba kababa wethu sezulwini kunento ezimbili lapha. Ithi inkosi uJesu uma nikhuleka anokhuleka kanje nithi. Yabona lo kanje no nithi into ezimbili lezo. Kusho ukuthi khulekani ngale ndlela. Ngamanye amazwi it's a model prayer basho kanjalo ngesingisi. Shuthi indlela esikhuleka ngayo. Abese ethi ke nithi. Shuthi siyakwazi ukusho njengoba kubhaliwe njengoba ekushilo. Kodwa futhi siyakwazi ukuthi sikhuleke hayi ngalendlela ayisho exact njengoba ngayo kodwa noma hayi lokho akushilo lamazwi awashilo kodwa ngaleyo ndlela. Indlela emkhulekweni wethu noma imuphi umkhuleko okhulekayo. Makube indlela ehambisa nobaba ehambisana nobaba wethu sezulwini.
kodwa futhi akukuvimbi ukuthi umkhuleko ubabotho osezulwini enjengoba enjalo. And uma umkhuleko ubabotho osezulwini enjengoba enjalo, uyazi ukuthi nezimpi obhekene nazo zinganqotshwa nje ngokuthi nje uthi babotho osezulwini umbuso wakho mawufika. Ngalokho nje kuphela. Yasothanda uqedile. Kodwa sizofika kulolu suku understand ukuthi yini ngithi uqedile. Lokho nje kuphela ukuthi mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Sizokuthola ngokusizwa inkosi ngolunye usuku, kodwa ngeke sifike lapho namhlanje. Ngibona abanye sebevulileke bawazi amavesi uMateyu 6. uMateyu 6 sizobheka uverse number 6 no 7. Sifunde kabanzi ngendaba yomkhuleko. Kodwa namhlanje sizogxila ngendawo okumele umzalwane abe kuyo uma ekhuleka. Sibheke nje indawo namhlanje. Asikakafike emkhulekweni kababotho osezulwini. Sisabheke nje indawo okumele umzalwane abe kuyona. Noma indawo umfundi wenkosi uJesu ekumele abe kuyona. Mhlambe kucaca kangcono. Ngizocacisa ukuthi why ngithi umfundi. Ake sifunde ngokusizwa inkosi ngizocacisa. Verse number 6. Matthew 6, verse number 6. Kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho, uthi usuvale umnyango wakho, ukhuleke kuyihlo osekusithekeni, noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. 7. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe, ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Noma asifunde no verse 5. Ngiyaxolisa. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi, ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Yini ke ngithi ukukhuleka komfundi wenkosi uJesu? Ngingabali wonke umuntu okhulekayo. Sisazoyithola indaba into yokuqala nje ethi inkosi uJesu masingaba sikhuleka ithi asithi baba wethu. Yazwa ke. Akakwazi ukuba ubaba wakho nobaba wami uma ungekho noma ngingekho enkosini uJesu. Na uma ubheka lapha kulokhu uMateyu 5 verse number 3. Not verse number 3, siqale usithi verse 1 no 2. Kuthiwa kwathi ebona izixuku wenyukela entabeni, esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Laba bantu abezwa lamazwi nalomkhuleko kwakungabafundi bakhe. Abanye ababe ngabafundi bakhe asizwa ukuthi beza kuye. Kusho ukuthi lo mbiko umbiko owawubhekene nabafundi benkosi uJesu. Yikho ke ngithi ke umfundi wenkosi uJesu ukhuleka kanjani noma ekuyiphi indawo. Kuthiwa nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho uvale umnyango. Indawo yokuqala esizwa ngayo umuntu ekufanele akhuleke ekuyona kuthiwa ngena ekameleni likabani lakho, bese wenze njani? Vala umnyango bese uyakhuleka. Uyangena ekameleni lakho, uvale umnyango,
ukhuleke. Why kumele ungene kwelakho ikamela ungangeni kwelabanye abantu? Ngoba awazi ukuthi kwamanye amakamelo noma kwabanye abantu kukhona. Fakazile umntwana kaNkulunkulu la ukuthi kwachelwa ingubo zakhe. Uma usuyongena ekameleni lomunye umuntu awazi noma kuchelwe ingubo zakho noma kuchelwe izinto yini, kufakwe izinto zikaSathane lapho. Ungena kwelakho. Uma usungenile kwelakho uyavala umnyango ukuze ukuthi nobe efuna ukungena angabi nayo indlela yokungena. Ngoba usuvali la ngithi lakho unesikhiye sakho. Kumele mona enkamela lakho ube nesikhiye, ube nendlela yokuvala ukhiye ukuthi ungabisangena lutho manje lunye. Ngoba usufuna ukuthi kube wena noNkulunkulu nobabili kuphela. Awumfuni omunye ozoke aphazamise ingxoxo yenu phakathi kwakho noNkulunkulu. And uma ukhuleka akusiyona i-one way communication. Uyakhuluma noNkulunkulu uyakhuluma. Kufanele kukuhluphe ukuthi uye wayokhuleka wakhuluma wena kodwa awangamuzwa uNkulunkulu ukuthi ukhulume wathini. Ngoba uNkulunkulu kufanele akhulume noma kungevesi noma kungani, ngoba nizokhuluma la awuzange ukuzodeliver speech. Ubani wena ukuthi ungawudeliver speech kuNkulunkulu? Kodwa kahle kahle uze kuNkulunkulu ukuthi kube uyena ozofike akhulume kuwe izinto ongazazi, ngoba ayikho into oyaziyo wena uNkulunkulu angayazi. Ayikho into engcono ongayitshela uNkulunkulu, kodwa uyena okufanele utshele yena. Atshele wena izinto ongazazi. Moyo okhuleka usuke uyofuna ubuso bukaNkulunkulu, wazane noNkulunkulu kangcono kunakuqala. Yikho ke kumele uvale. Ngoba lapha kulokhu kuGenesis 4:7 uthi uNkulunkulu, bheka isono simi ngasemnyango sifuna ukungena, kepha wena ufumele ukusibuza. Uma ungavalanga lapha emnyango ngesikhathi ukhuleka, kuzongena isono usakhuleka ngaphakathi kuwena. Engongekho endaweni yakho, ukusendaweni errong, noma usebandleni elirong noma ukuyiphinda, ngoba usendaweni yesitha, isitha sizongena lapho uthuleka khona, ngoba ukho endaweni right. Sinamalungelo isitha noma umnikazi waleyo ndlu okuyona uzoba namalungelo nobunamalungelo ukuthi angene, kodwa kumele kube indawo yakho, indlu yakho okhuleka kuyona. Mina ke ngeke ngaba nenkinga indlebe esikuyona sahlala eMidrand, beku 3 bedroom kuyi-complex. Ngibona ukuthi ngiyiswele indawo yokukhuleka kube yimina noNkulunkulu kuphela, noma kuwumndeni wami lona, kodwa ngiyehluleka ukuthi ngingahlala ngingabi nesikhathi noNkulunkulu. Bengize ngiphume njengomuntu ongathi uyogijima, kanti ngiyazi ukuthi mina ngiyofuna indawo yami ngedwa noNkulunkulu. Ngakhuleka ngathi Nkosi, ngicela ungiphe umuzi onegarage khona ngizohamba ngiyozivalela egarage noma ngasikhathi sini ngiyokhuleka. Ngoba ngangibona ukuthi noma ngithi ngiyaphuma ngiye emotweni ngiyaphazamiseka, kunabantu bayayaluzana ngaphandle. uNkulunkulu wangenzela umusa, wangipha okungaphezulu kwengangicelile. Sathola umuzi wabantu ababeya phesheya ushibhile, safika kugcwele abantu befuna lowo muzi. Cishe ngahlala isikhathi cishe singaba yi-hour ngilindile nami ukuthi ngithole ithuba nami ukuthi ngiyobheka.
ngaze ngazizama indlela yokupaka komakhelwane omunye wangixosha ngawupaka le ku gcwele abelungu abafuna lo muzi ngathi enhlizweni yami ya amathuba okuthola lo muzi mancane kodwa isimanga uNkulunkulu mase kuphendula yakuphendula noma ngingakafiki lapho ngaqala ngabona umunye umuzi sabona umunye umuzi la eMadrid ngawuthanda umama akangawuthanda ngacabanga ukuthi ngizofohla wathi uNkulunkulu no ngawuyeka sathola omunye Centurion sawuthanda sobabili sathe siyayifaka ioffer egcineni kwasho ukuthi no akusiwona sawuyeka kulo ngathi nkosikazi kuzofanele sifake i-asking price la le mali abathe bayayifuna singacela ukuthi sehliselwe thina ngoba singabantu abantsundu kuzothathwa laba masike salingana nabamhlophe kuzothathwa abamhlophe sayifaka ngakhuleka basinikeza i-offer ngathola ukuthi le ndakade ngiyifuna ngithi ngifuna igarage kuyindlu elungiswe kahle engingakwazi nokufaka umbhede kuyona ngikhuleke ngize ngilale khona uma ngithanda uNkulunkulu esengenizela umusa ngoba ngangiyifuna indawo yomkhuleko la ngingazuphazamiswa umuntu khona ngiyakhumbula kwafika ukuba stingy kumina ngathi engqondweni yami ake nguyeke lo muzi sesiwuthola ngathi hayi mhlambe mase sizama ukuthi siyawuqeda lo sikuwona hayi sesizohamba kwathi uNkulunkulu hambani nekuya muzi sahamba sathi masihamba ngonyaka olandelayo kwafika iCovid ngathi ngiyabonga Nkosi uma bekuzofika iCovid silapha ngazi bekuzoba njani uyayazi itiming yakho mina nje ngangufunela lo muzi into ephambili umkhuleko yona into eyayiphambili uNkulunkulu wasenzela umusa kuthiwa ke lapha ku verse 6 ke but when you pray yesilungu you shall not be like hypocrites masikhuleka akufanele sifane nabazenzisi ngoba kukhona abantu abazenzisayo kuthiwa thina masingafani nabo for they love praying in synagogues and on the corners of the streets sike sibabone bekhuleka emakhoneni nasemasontweni kodwa ke futhi ke sisazoyithola indaba yesonto ukuthi ke nasesontweni noma endlini kaNkulunkulu kuyakhulekwa khona kodwa la kukhulunywa amasinagoge ningakhathazeki ngalokho siyeza ngokusizwa inkosi that they may be seen by men noma sebekhuleka enkonzweni zabo inkinga yabo inhloso yabo ukukhuleka nalapha enkonzweni zabo ukuthi babonwe ngabantu abazenzisi ke labo abakhulekela ukubonwa noma bekhulekela enkonzweni kodwa bakhulekela ukubonwa assuredly I say to you they have their reward sebenconyiwe ngabantu ngeke yakhuleka usibani ba kube ngathi kwehlizwe mina sengike ngizwa abantu abakhulekayo uthi uma ubheka impilo yakho ubona ukuthi hayi angazi noma kwehla izulu la noma kukhuphuka isihloko size emhlabeni angazi kodwa khona lo moya omkhulekisayo lo muntu sonke abantu bayakhuleka kodwa ukuthi bakhuleka ngamuphi umwana amangazi umbuzo uthi ke iziphi ke izindawo kumele sikhuleke kuzo sesikhulumile ke ngekamela njengoba kubhaliwe kunjengoba kubhaliwe enye izindawo ekumele sikhuleke sikuzona isethempelini likaNkulunkulu elingcweliswe nguNkulunkulu sikhuleka sisethempelini likaNkulunkulu elingcweliswe nguNkulunkulu Izikronike zesibili
isahluko 7 siqale kuverse 13 kuya kuverse 16. La sivezelwa khona izindawo noma indawo lapho uyothuma ukukhuleka okuleyo ndawo uNkulunkulu awuzwe umkhuleko wakho. Ngithe sikhuleka sisethempelini likaNkulunkulu elingcweliswe nguNkulunkulu. Nisaphenya ke kulelo verse lithi ke iBhayibheli engilifundayo nalelo nawo mangabe uphethe iBhayibheli elingcwele lithi anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu. Kusho ukuthi lo mzimba wakho mawungcwelisiwe uyangena kuleli verse ngoba umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Kodwa ma umzimba wakho ungangcwelisiwe awukho la. Ngizama ukucacisa ukuthi awudingi ukuthi uzofika la uthi njoba phakathi nezinsuku nje ngizofikelwa ubani kuleya ndawo. Kodwa wena uqobo lwakho umuyithempeli likaNkulunkulu elingcweliswe nguNkulunkulu. Angikhulumi ngento mina kusho abantu ukuthi usibani bangcwele, kodwa uniyazazela ukuthi unjani phambi kwaNkulunkulu. Uma ke uyilelo thempeli ake sifunde ukuthi kuhamba kanjani. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula noma ngiyaleza isikhonyane ukuba sidle izwe noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Akukhulunywa nanoma ubani la, kodwa kukhulunywa ngomuntu kaNkulunkulu obizwa ngegama likaNkulunkulu. Abathi abantu ngumntwana kaNkulunkulu lo. Uma ke abantu bakaNkulunkulu ababizwa ngegama likaNkulunkulu bazithobe, bakhuleke. Enye yezinto le elindeleke kumntwana kaNkulunkulu ukuthi azithobe, akhuleke. Njengoba ethi inkosi uJesu lapho nikhuleka, lapho ukhuleka uvala umnyango, kusho ukuthi kulindelekile kumntwana kaNkulunkulu ukuthi akhuleke. Bafune ubuso bami. Uyabona ke ukukhulekeni kwakho injongo ephambili ukufuna ubuso bukaNkulunkulu. Lo nkulunkulu ngoba akabonwa ngamehlo enyama, kodwa ufuna ukuthi umuntu afune uNkulunkulu ngomkhuleko eyedwa noNkulunkulu eze endaweni kaNkulunkulu engcwele. Hayi nanoma kephi abese yakhuleka. Yikho phela lapha kuIsaiah 59 uverse 1 no 2 ethi uNkulunkulu indlebe yami ayinzima ukuba ingezwa, nengalo yami ayifinyeziwe ukuba ingesindise. Uverse 2 athi kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu ukuba angezwa. Ukuze uNkulunkulu angezwa ingoba umuntu ukhuleka engekho endaweni engcwele, engcweliswe nguNkulunkulu. Kuthiwa ke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngesikhathi uyofuna ubuso bukaNkulunkulu uzokuvezela uNkulunkulu indlela yakho embi. Fakazile kumntwana kaNkulunkulu ukuthi uthi sathi hayi sekuyalunga kuvele lokhu nalokhu ukuthi hayibo akakalungi la nala. Ngesikhathi uyokhuleka kuzokusiza lokho ukuthi uNkulunkulu akuvezele indlela yakho embi. Ngoba uma usendleleni embi uhamba endleleni yosizi ekuyisa esihlogweni elithi iBhayibheli ikhona indlela ebukeka inhle kumuntu kodwa isiphetho sayo kungukufa.
ngakho ke sidinga ukuthi siye kuNkulunkulu ngomkhuleko sizithobe esifuna ubuso bakhe ukuze sibone ukuthi sihamba ngale ndlela enhle kumuntu yini. Mina njengomuntu kunendlela engiyibona inhle kodwa kuNkulunkulu eyibona indlela yokubhubha. Ngakho umntwana kaNkulunkulu ongakhuleka azithoba aphenduke ebubini bakhe usenkingeni mayizibona engcwele ehamba kahle engcono, ngoba kungenzeka ukuthi yena uzibona kanjalo kanti uNkulunkulu ubona isoni. Umuntu ozoya esithogweni afe. Ngakho umntwana kaNkulunkulu ufanele azithobe, akhuleke, afune ubuso bukaNkulunkulu, ashiye indlela yakhe embi. Uthi ke uNkulunkulu ke baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiza kuzwa ezulwini. Nanzo into eyenza ukuthi uNkulunkulu ezwe esezulwini. Noma ungathi usendaweni eright, kodwa uma ungakazenzi lezi zinto ukuthi ukhuleke, ufune ubuso bakhe, uphenduke, ushiye indlela yakho embi. Hayi noma ngabe ukuthi usendaweni engcwele, noma ngathi usentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela lapha eRichards Bay kwathiwa khona imikhuleko ezokwenziwa kuleya ndawo, uNkulunkulu uzoyiphendula. Kodwa uma ungakhuleki, ushiye indlela yakho embi, uphenduke, ufuna ubuso bukaNkulunkulu, ungakaphelelisi zonke lezi zinto, angeke uNkulunkulu ezwe esezulwini. Sikhuleka ngendlela yokukhuleka. Ubesayindlalela la inkosi uJesu, endlalela indlela yokukhuleka before ufike emkhulekweni ukuthi kufanele wazi ukuthi yiziphi izinto ezilindeleke kumntwana kaNkulunkulu noma kumfundi wenkosi uJesu oze ukuzokhuleka kuNkulunkulu. Kunezinto ekufanele zihleleke nje, zibe right before uqala uthi uyakhuleka. Ngoba uzothi uyakhuleka kanti lezi zinto azikakalunga ukho endaweni right, kanti uzophendula usichithela isikhathi sakho nje. uNkulunkulu akekho lapho. Uzobheka uNkulunkulu lezi zinto ukuthi unazo yini, uyaqualify yini. Yikho phela umthelisi waqualify ngoba wazithoba, wakhuleka kuphi? Ethempelini. Efuna ubuso kaNkulunkulu esithi hawukela mina so. Waphuma lapho umthelisi elungisisile. Kodwa umFarisi owezincoma ethi mina ngizila ngani noma kathi kabili noma kathathu ngeviki, ethi wabela abampofu, yena ebona indlela yakhe ilungile emehlweni akhe kanti indlela yokufa lonke eziphakamisa. Uma zangaphenduke kulokho kushuthi usesigogweni. Uma ukuthi zangaphenduke indlela yokukhuleka ke leyo, abesethi ke ngithethelele isono sakho. Isono kahle kahle sithola la ukuthi sithethelelwa uma umuntu esekhulekile, savunywa isono, umuntu wayishiya indlela yakhe embi. Njengalokhu lisho lapha kuZaga 28 verse 13 ukuthi umuntu ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelele, kepha ozivumayo azishiye lowo ozofumana umusa. Ozivumayo angazishiyi akawufumana umusa. Uthi ngithethelele isono sakho, ngiphilise izwe lakho. Verse 15 uthi ke manje amehlo ami ayakuvuleka. Shuthi bavalile amehlo akhe sonke lesikhathi ungakalungisa indaba yakho noNkulunkulu ngendlela efanele. Izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Emva kwalezi zinto uNkulunkulu useyalalela, useyabuka. Ukuthi hawu nangu usibani usefikile ethempelini lami engingcwelisile. Ake ngilalela ukuthi uthini namhlanje usibani ukhala ngani. Yini le kufanele ngiyiphendule anenkinga nayo ayaziyo. Noma ngabe yena eyazi kodwa ufuna ukuphendula usukhulekile ukuze umbonge umdumise, ngoba mayikuphendula ungakhulekanga angazi umdumisa kanjani.
uzozazi wena ungumuntu onamandla ozinqobela wena izinto. Verse 16. Manje sengiyikhethile ngayingcwelisa lendlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade, amehlo ami nenhliziyo yami kube khona lapho isikhathi sonke, njengoba izwi lisithembisa ukuthi umoya ongcwele uhlala nathi kuze kube phakade. Naye naloko igama likaNkulunkulu uthi lizohlala kuleyo ndawo, lizohlala kuwe njengethempeli likaNkulunkulu, igama likaNkulunkulu abe kuwe kuze kube phakade, hayi ukuthi abe kuwe uzudlule kulomhlaba. No, kusukela manje usuzingcwelisile, washiya indlela yakho embi kuze kube phakade uhlezi uNkulunkulu. Besisakhuluma la ngendawo ekumele umntwana kaNkulunkulu bekuyona, ngoba kuthiwe vala ikamelo lakho. Manje kusho ukuthi leli thempeli liyikamelo lakho, kufanele ungene kulona ulivale. Enye indawo isendlini kaNkulunkulu, besithe ithempeli isethempelini, manje isendlini kaNkulunkulu. Matthew 21 verse 13. Wathi kubo, kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka, kepha nina niyenza umuhume wabaphansi. Indawo yokukhuleka kufanele kuqala kube yindlu kaNkulunkulu. Kufanele wena nami siqinisekise ukuthi siyindlu kaNkulunkulu. Uma sesiyileyo ndlu, uthi ke indlu yakhe ke izobizwa ngokuthi yindlu yokukhuleka. Leyo nto ilotshiwe. Kusho ukuthi uma ngesilungu lithi when you pray, ngesizulu kuthiwa lapho ukhuleka, okuwukuthi ukukhuleka komfundi wenkosi uJesu noma umntwana kaNkulunkulu, it's not optional, it's a must. Lapho ukhuleka kunalezi zinto kumele uqinisekise ngazo, ngoba kuthiwa indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yomkhuleko. It's a must kumzalwane ukuthi makakhuleke, axhumane nobaba wethu osezulwini, ngoba ungumntwana kaNkulunkulu, indlu kaNkulunkulu, ila uNkulunkulu ehlala khona. Uyindlu ke yokuxhumana noNkulunkulu, yokukhuluma noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uyileyo ndlu ke wena. Umzalwane ongakhuleki angazi ke ukuthi uyindlu kabani, kodwa indlu kulotshiwe ukuthi ekaNkulunkulu indlu yomkhuleko, and izokwaziwa kanjalo. Ezulwini izokwaziwa kanjalo, emhlabeni izokwaziwa kanjalo. Amadimoni asemhlabeni azokwazi njengomntwana kaNkulunkulu ukuthi indlu kaNkulunkulu kwele, umntwana kaNkulunkulu uhlala ekhuleka. And ngoba uhlezi noNkulunkulu ngenxa yokukhuleka kwakho, lithi iBhayibheli abasenkosini uJesu aboni. Angithi ngesikhathi uhlezi emkhulekweni ukhuleka, usenkosini uJesu. Manje kukwenza lokho ukuthi ungoni. Ithi inkosi uJesu, khulekani ukuze ningangene ekulingweni. Kusho ukuthi ubona kwakho kungeniswe ukuthi wena uyekile ukuba ilendlu kaNkulunkulu ebizwa ngokuthi indlu yomkhuleko. Sisazofika ngolunye usuku ngokuvuma kwenkosi ukuthi ukhuleka kanjani, kodwa sisathola la ukuthi kumele ube sendaweni enjani uma ukhuleka, ngoba ibalulekile indawo. Noma ungakhuleka ngale ndlela inkosi uJesu esifundise ngayo, kodwa uma ungekho endaweni right, khohlwa. And
indawo nje yokuqala makuthiwa masikhuleke kuthiwa baba wethu osezulwini iqala nje ngalokho khona nje lokho kukodwa ngicabanga ukuthi ngokusizwa inkosi sizoke sikhulume indaba eningi ngokuthi nje uthi nje baba wethu osezulwini lokho nje kukodwa kungaphuma intshumayelo lapho ngoba kungamazwi amakhulu ngendlela emangazayo kodwa akasikho lapho. Okunye futhi noma enye indawo umuntu okufanele akhuleke kuyona yisentabeni oyiyalelwe nguNkulunkulu. Yabona ngesikhathi uzwe uNkulunkulu ukuthi uthi hamba uyokhuleka manje, ileyo ndawo kumele ukhuleke kuyona. Isentabeni oyiyalelwe uNkulunkulu ukuthi hamba uyokhuleka kuyona, hayi noma yikephi. Uyafika uNkulunkulu phakathi kwesixuku njengalokho wayephakathi kwesixuku inkosi uJesu yasuka yaya entabeni. Uyafika uNkulunkulu ke uphakathi kwesixuku asho ngaphakathi athi hamba uyokhuleka. Exodus 24 verse 12. uNkulunkulu la wayekhuluma noMose efuna ukuthi uMose amnikeze imiyalezo yakhe azoyisa kubantu. uNkulunkulu akathandanga ukukhuluma noMose ngephupho lakhe. Akathandanga uNkulunkulu ukuthi kusa abone uMose sekunembhalo. Exodus 24 verse 12. uJehova wayesethi kuMose, khuphukela kimi entabeni. Uyasuka la phansi la ukhona. Ukukhuphuka akumnandi. Kuyesinda ukukhuphuka. Udinga amandla uma ukhuphuka. Kodwa manje uNkulunkulu umshisa umndeni wakhe nebandla lonke. Uthi khuphukela kimi. Yabona mawukhuleka kufanele ube kuNkulunkulu. Uthi entabeni, hayi asimbonge bazalwane uNkulunkulu ukuthi usibeke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngoba kuthiwa izizwe zonke ziyakukhuphukela khona, zigobhozele khona. Kuthiwa kuMose la khuphukela entabeni. Uze kimi ngoba yila ngikhona mina ngisentabeni. Angikho la ukhona. Kuleli bandla nalelo kulona angikho lapho. Ukuze uhlangane nami sixoxe mina nawe ngichazele indaba ongazazi, wena khuphukela kimi entabeni. Ngithe eqaleni mangabe uyokhuleka kahle kahle uyofuna ukukhuluma kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akhulume kuwena, ngoba ayikho into ongamtshela yona angayazi. Ngisho ukuthi uvumisono sakho uyasazi vele, ayikho into angayazi ongamtshela yona. Uthi ke khuphukela kimi entabeni uhlale khona. Sithe eqaleni indlu yami kuyakuba indlu yomkhuleko. Uhlale khona, uhlale emkhulekweni emntwana kaNkulunkulu. Hayi akekho ama-shortcut. Uyaye endaweni kaNkulunkulu. Entabeni kaNkulunkulu ufike uhlale njengevili. Uhlale khona impela. Ngikunike izibhebhe zamatshe. Inkosi uJesu lithi iBhayibheli iyona eseyaba yitshe lesisekelo, itshe legumbi elenqatshwe ngabakhi. AbaFarisi laba abakhi kwakumele balisebenzise bashumayele leli litshe kodwa balinqaba. Itshe legumbi. Uthi uNkulunkulu ngizokunikeza izibhebhe zamatshe. Ngamanye amazwi ngizokunikeza uJesu, inkosi uJesu, ngoba iyona inkosi uJesu eyitshe. Ingulizwi inkosi uJesu. Ofuna uJohn 1 qala lapha kuverse 1. Ngulizwi inkosi uJesu. Shuthi ngamanye amazwi uMose wayezonikezwa inkosi uJesu ukuthi ehle nenkosi uJesu azokhuluma nabantu.
umntwana kaNkulunkulu oshumayelayo kumele aye kuNkulunkulu entabeni anikezwe nguNkulunkulu inkosi uJesu ngomoya ongcwele afike nenkosi uJesu nezwi lenkosi uJesu phakathi kwebandla likaNkulunkulu. Dimthabe senkosini uJesu ngaso sonke isikhathi. Nomthetho nemiyalelo engiyibhalile ukuba ubafundise yona. Ufike nezibhebhe zamatshe ezibhaliwe. Kubhalweni kulezi zibhebhe zamatshe imithetho nani nemiyalelo. Kusho ukuthi kunomehluko phakathi komthetho nomyalelo. And lezi zinto zazibhaliwe ezibhebheni zamatshe. Uma ufunda lapha ku-Exodus 20 uzoyibona imiyalelo eyishumi, kodwa kule miyalelo eyishumi kwakhona nemithetho, kwaphinde kwaba khona nemiyalelo. Lithi iBhayibheli ke asihambi ngomthetho ngoba asilungisiswa ngomthetho. Ngithi mina kunomehluko phakathi komthetho nemiyalelo, and ukuze ubone lo mehluko udinga uthube nomoya ongcwele nenkosi uJesu. Ngoba uzothi imiyalelo eyishumi lemthetho ithi masikhonze ngeSabatha. Umthetho lo. Kodwa sikhonze ngeSabatha ngoba sihambi ngomthetho. Kodwa futhi indaba yeSabatha ibhaliwe imiyalelo neyishumi. Ofunda Exodus 20. Bese futhi khona kulo Exodus 20 kuthiwa ungaphingi ungebi, ungabulali. Bese lithi iBhayibheli akekho umbulali ongena ezulwini uyobona umbuso kaNkulunkulu. Yayibona indaba. Kunemithetho nemiyalelo uNkulunkulu wakwenza ngabomu. Kodwa egcineni wasipha umoya ongcwele ukuze sikwazi ukuhlukanisa ukuthi ikuphi okuyikho nokungesikho. Yikho inkosi uJesu lapha mayikhuluma noNikodima lapha kuJohn 3 ithi umuntu uma engazalwa ngamanzi nangomoya angeke ubone umbuso wezulu. Amanzi amele izwi likaNkulunkulu esigezwa ngalo. Ithi inkosi uJesu nina senihlanjululiwe ngezwi engilikhulume kini. Uma umuntu engahlangani nezwi likaNkulunkulu limbuse liphile ngaphakathi kuyena esiswini sakhe kugobhoza imfula yamanzi aphilayo, angeke angene ezulwini lomuntu. Okwesibili, noma ngathiwa uyalifunda lo muntu iBhayibheli uyalazi A to Z, uma engazalwa ngomoya engenayo umoya ongcwele ngeke angene ezulwini. Why engeke angene ezulwini? Ngoba uzosuke abheke imbhalo abeselandele lapha ku-Exodus 20 ukuthi kuthiwa ogcina iSabatha. Aligcine ecabanga ukuthi lokhu kuzomfaka ezulwini bese kumfaka esihlokweni ngoba inkinga yakhe ubengenayo umoya ongcwele. Yikho ke inkosi uJesu yakhuluma lawo mazwi. Ngaphandle kwalezi zinto zombili awungeni ezulwini, uyathanda noma uthande. Ngoba nomoya ongcwele ngeke ukwazi ukuthi ahlale kuwena ungalifundi izwi ungalazi. Ngoba ukuze akugayide kahle kufanele akukhumbuze kushuwe inkosi uJesu. Uzokukhumbuza kanjani ungazi? Uzothi ukukhumbuza lento kusho khona ukuthi wena uyazi ungayikhumbuli bese uyona. Yikho lezi zinto zombili kumele zibe khona kumzalwane. Khona ke mase kunjalo uzokwazi ukukhuleka uNkulunkulu wakuzo. Matthew 26 verse 36. Sakhuluma ukuthi ukhuleka umuntu esentabeni. Kuthiwa khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi, hlalani lapha ngisakukhuleka lapha ya. Besacacisa lapho indawo umuntu akhuleka kuyona. Khona lapho uthola khona eBhayibhelini inkosi uJesu ikhuphuka entabeni yokhuleka khona.
ngithe ekuqaleni mangabe uyokhuleka into oyifuna kakhulu ukuthi uNkulunkulu makakhulume kuwe kunoma kube wena okhuluma kakhulu. Yathi mayisuka entabeni inkosi uJesu ngakusasa ibuya isiyazi ukuthi obani kumele babe ngabafundi bayo. Ngoba nami ukuze ngikwazi ukuma phambi kwenu kumele ngiqale ngikhuleke ukuze ngifike la sengisazi ukuthi kufanele ngithini noma inkosi ithini phakathi kwethu. Angikwazi nje ukuvele ngiyisukele ngingakhulekanga ngize la. Ngoba anginawo umbiko enginawo ngani. Kodwa inkosi uJesu enombiko enawo ngathi sonke. Ake ngicabanga ukuthi sesiyemaphethelweni ke manje alendaba. Bengingafisa ukuyihlanganisa kangako nendawo la esiqala khona ukuzwa ukuthi sikhuleka kanjani sithini. Kodwa ngeke ngathi ukuthi nginithi fahla ukuthi indaba iqala kanjani noma ithini lapho ukuthi nje uverse 1 eyedwa ukhuleke imikhuleko eminingi ukuthi nje uNkulunkulu uthanda ukuthi sibe specific. Kodwa uzothi specific kodwa moyibalulile lento ungazithola usuphunyuke ezinkingeni ubuzobheka nazo ngoba nje ukhulume nje ukuthi nje baba uthi sezulwini bakuneliswe igama lakho umbuso wakho mawufike. Ngoba kuyintando kaNkulunkulu ukuthi umbuso wakhe ufike. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi uhambe ngokungcwele. Kushuthi nje mawuthi mayenziwe intando yakho usucele nokuthi inkosi ngisize ngihambe ngokungcwele ngoba kuyintando yakho. Ziningi izinto ongayicabanga nongayibala ezingena nje kulawo mazwi kuphela. Ngokuthi nje mayenziwe intando yakho. Kodwa ngeke yenziwe engakabi ngubaba wakho. Indaba iqala ekuthaneni makabe ngubaba kuqala. And Timotheo wesibili sahluko sesibili noma singasavulanga lapha ku verse number 19 uthi isisekelo simi sinalo liphawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo. Noma ungathi baba uthosezulwini kodwa inkosi iyabazi abangabayo. Nokuthi lo nalo obiza igama lakhe nomelayo makadede kukho konke okungalungi. Hayi ukuthi kube nalokho okungalungi azodeda kukho abese okunye abambelele kukho noma cha adede kukho konke okungalungi. And uzokwazi ukungalungi ngokuthi uyokhuleka enkosini uJesu bese yakuvezela ukuthi lokhu nalokhu okungalungi ngoba uma uyokhuleka ufuna ukuhlanjululwa ufuna inkosi uJesu ikhulume nawe ikwazisa ukuthi yiziphi lezi zinto ezingesikho ukulunga kuwe. Enye ke into noma okufanele umzalwane sesekugcineni abekuyona noma indawo ekumele kube abekuyona mayikhuleka. Kufanele umzalwane uma ekhuleka abe kumoya. Umzalwane uma ekhuleka kufanele abe kumoya abase Efesu 6 verse 18. Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Nikhuleka ngomoya and ngeke ukwazi ukukhuleka ngomoya ungekho kumoya. Ile ndawo ke kumele ube kuyona ke uma ukhuleka. Kulokhu nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Uma ukhuleka ungekho kumoya kusho ukuthi awukho endaweni engcweliswe nguNkulunkulu. Awukho ethempelini elingcwele. Kusho ukuthi wena awukho ngcwele.
Ngakho-ke ukukhuleka kwakho akusizi lutho, ngoba kusho ukuthi awukhuleki ngokwentando yakhe. Kodwa-ke ngicela ukusho lokhu ukuze singadideki. Lapha Luke, ngicabanga ukuthi uverse chapter 31, noma ngisakhumbule kahle, not chapter 31, Luka 9 verse 31 noma ngaphosisi. Uthi lo ophiliswe inkosi uJesu, siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni, kodwa lo omethembayo omesaba uNkulunkulu lowo uyamuzwa. Ubephendula abaFarisi lapho uma bemsola ukuthi uphiliswe kanjani ngeSabatha nani benamazamba abo, ngoba abaFarisi baduka nezwi, inkinga yabo bebengenawo umoya ongcwele, baduka ngezwi. Sithola la ukuthi uNkulunkulu akazizwa izoni, and izoni azinawo umoya ongcwele, right? Kodwa ubaba ukunene uthe wakhuleka engakakholwa, and uNkulunkulu wamphendula. Unamanga yini? Cha, beqinisile. Nami ngakhuleka engakakholwa ngiyisoni, ngithi Nkosi ngisize ngiphenduke. Wangiphendula uNkulunkulu, ngaphenduka. Uthi uNkulunkulu, ngicabanga ukuthi incwadi yamaHubo noma Isaya, ngisakhumbule kahle, cishe Isaya. Ngathi noma 66 yena ngisakhumbule kahle. Uthi ngihlala endaweni engcwele. Right? Ila ihlala khona. Kusho ukuthi uma usendaweni engcwele uzothi uma ukhuleka endaweni vele la ekhona yena. Abesethi-ke nakuyo inhliziyo echobozekileyo akusakhulunywa-ke la ngobungcwele, kodwa sekukhulunywa ngenhliziyo echobozekileyo. Kusho ukuthi noma ngabe awukho ngcwele phambi kaNkulunkulu, kodwa inhliziyo yakho uma echobozekile, yabona umuntu uma ngabe seqala efuna uNkulunkulu, isuke inhliziyo yakhe sichobozekile manje. Usezame lokhu nalokhu nalokhu, akulungi lutho. Usuke sezibona ukuthi kuphelile ngami manje, sengifuna uNkulunkulu-ke manje. Lapho uNkulunkulu uyahlala athi ngizongena-ke la. Hayi washo wangena kubaba ukunene, washo wangena kini, wangena lapho umpostoli. Ngenxa nje inhliziyo echobozekileyo. Yilezo indawo-ke zombili uNkulunkulu wathi uhlala kuzona. Athi ngeyiphi indlu ebeningakhela yona, ngoba konke lokhu ngikudalile. Kushuthi ngamanye amazwi akahlale endlini yakhiwe isakhiwo sezandla. Noma ungathi mina ngiyokhulekela enkonzweni khona uNkulunkulu azongizwa, ngeke akuzwe ngoba nakuthi wena ukhulekela enkonzweni. Uzokuzwa ngoba inhliziyo yakho ichobozekile, uzokuzwa ngoba uzingcwelisile, ungcwele ila ehlala khona uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Lo sesithandeka sikhuleke. Ukuthanda kwakho Nkosi ngawe usiyana ngezwi lakho. Siyabonga kakhulu mzali wethu, siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ophilayo. Mana njalo uNkulunkulu wethu izwi lakho lingumsebenzi enhliziyweni zethu. uNkulunkulu wethu kukho konke okukhulumile kithi sihambe sikwenze ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu waze wasithanda. Siyajabula kakhulu uNkulunkulu wethu kuwe ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunikeza lonke udumo uJesu Kristu inkosi.